Sekuphinde kwaba njalo. Le ndaba engifuna ukuyikhuluma-ke, ngifuna ukuyikhuluma nabantu abathanda music amaskandi, abantu abaziyo ukuthi umculo wamaskandi yini, bafuna ukhule and bafuna abaculi bakithi baye phambili. Uma siphuma ekudlaleni, siphume ekubhokeni, siphume ekukhulumeni iy'ndaba nanokuxoba iy'ndaba, nayo into engifisa kusiyibheke sikhulume ngayo. Into eyenzakalile over the years Mthandeni, since ahlangana noLwa benza leya ngoma iParis. Leyo ngoma leyo esize yahlanganisa more than 30 million views lapha ku-YouTube, more than 22 million lapha ku-Spotify. So funa uku-understandisa abantu mhlawumbe abangayinaki izinto, abanganothisi emaqhaweni abo. Bakhona benza kahle abanjengoMenzi, Smirnoff, Nkosamagcokama, Magatsheni, Zukulu, Shinwemali, omunye futhi wenza kahle uMafikizolo, kuze noFalabo beyibambe lapha nasekugcineni uNavigator Mfokagcwense. Abantu kumele bekwazi akubanga iphutha ukuthi uMthandeni mhlawumbe enze ngendlela enza ngayo. Kwakuyindlela yena ayicabanga ngayo izinto ukuthi usifuna ihambe kanjani manje. Le message ngikhuliswa ukuthi mhlawumbe abantu abaningi lapha kwaBlue bangaze befile ngathi Khuzana akenzi enough, mhlawumbe umculo wakhe usukanjani, awuseyona lento abacanga ukuthi iyona. No, akusiyo. Khuzana usacula le way ayicula ngakuqaleni, isafana. Kodwa abantu abaningi, abaculi abaningi, as much as amaculo amaningi or izingoma zabe yiningi beyiphusha, kodwa they always target ingoma ethize or izingoma ey'thize. Abathathi yonke into ezobasinda nezobaxaka. Buka nje le ngoma le ethi Paris, elandelayo nansi ethi Mubi Kamnandi, ngoma views amaningi. Ba-achieve lento abafuna ukuyi-achieve ngeParis, bakwenza lokho. Phinde wabuye SK wazothi Gucci featuring Mahu, uqopha umlando waleyo ngoma leyo, yashaya unyaka Khosini, yaphinde no-music video benza kahle kakhulu. So uma wena ubheka unganakile, uzobona ukuthi akukuningi kakhulu okwenzakalile, but watargetha lezo ngoma lezo. SK abalandeli bakhe batargetha leyo ngoma leyo ukuthi hayi sohlala kuyo ngenkani leyo ngoma leyo. Ngiya-understand akukho okungakanani okuyisimanga, mhlawumbe yingoma nje eziyifonyana la ongathiwa zisebenze kakhulu, kodwa into abayenze sure ukuthi baqinise kakhulu lezo ngoma lezo, benza sure ukuthi bayiphusha ngenye indlela. Manje umbuzo wami uyi-one, yini ekhathaza mhlawumbe amanye ama-Blue Nation afile se-under pressure, efile ngathi khona abantu abagcwaliselayo, sekumele kushintshwe izinto ngoba nakho sebebona ezinye izinto ezihamba ngenye indlela. IParis nje for example istringe kakhulu emazweni angaphandle. Njengoba ngishilo ukuthi nane-sound yakhona, it is not a general or a normal maskandi song. Yaba ne-sound eyamixeka, yafitha kulezi ngoma lezi ezinjengopiano, lezi ey'dlala all over the country, all over Africa nakwamanye amazwe. So kwaba lula ukuthi iphusheke ihambe kakhulu ngoba I believe bedlala almost kuma-radio station amaningi, even nakula ama-community radio station nakuma-commercial radio station bedlala ku-SABC, ubuyithola futhi nako kuMzansi Music, iy'teshi njengalezo. So ibifitha kuleyo target market leyo ngesikhathi ezo Mthandeni. Waphinde wabuya ngoshuni wesibili weza ngeGucci
kaMahu wenza music video alright clean. So angeke ukublame lokho, wayicabanga lento wayimaketha kahle yamsebenzela. So nabantu abathanda music wakhe bawubuka futhi umculo wakhe na online, especially ku Spotify yenza kakhulu. Manje ke abantu ke yini le esibacindezelayo ngokuthi yena SK uthe mayibuye egaming ngamandla wabuya wenza kahle. Yini le abantu esibashayisa ngovalo, sebefila ngathi sebecasula ama top 10, sebecasula ama most streamed songs ukuthi kanjani njani, because the way okwenza ngakhona kwezendlela okwenza ngayo akukho kuzoshintsha ukuthi mase kuzoba kanjani. Abantu abastream music mafika izolo obani, because abantu abathanda nje music normal, izingane ema-res kuphi intsha ama 2000 bayawudlala, bayarelate kubona. Akunama lyrics amaningi lapha abasuke bewacula, leyo 3 lines leyo 4 seqedile umuntu sekuyona ingoma ke repeatayo lonto leyo. Bethande lokho abantu, and aziziningi ingoma ezenza njalo. Thothi izu 4-5 nyana umuntu ingoma adlisa ngazo ku YouTube na ku Spotify. Manje nina senizenze niphathwa amakhanda, ama monthly listeners kanjani njani. Yebo kuhla phela ama monthly listeners vele akhuphuka, into enhle leyo, siya understand. Kodwa angeke manje uzocrack ikhanda usuzofuna manje ukwenza ama magic if akukho ngaleso sikhathi akukho. The only thing you can do ukufocus kulokho okuphambi kwakho, wenze lokho nawe njengomuntu ongakwenza, uqhubeke phambili nempilo. Angeke ufune ukuzifanisa nabanye abantu. The way umthandeni ashintsha kakhulu ukusebenza kwakhe because uya understand ukuthi yena umculo wakhe ufuna uhambe kanjani. Ucule nalezi zinto wazi because ubazi ukuthi zizofitha emsebenzini wakhe ngalendlela afuna ngayo. Kwenzeka kanjalo futhi. Ingakho enza kahle uma nimbheka. So le nkulumo engiyikhulumayo is a point of reference. Angifuni abantu befile otherwise ukuthi kanjani. Akukho okusashintshile kukhuzana. Nakudala behlele ecula ngendlela acula ngayo, behlele ethola ama views ngalendlela awathola ngayo. Ukuthi nje abantu uyodwa into kumele benze. Abantu abaqaleke benake izinto, beshintshe okwenza, bebe serious ngezinye izinto, bazi ukuthi umsebenzi weqhawe umuntu asuke lithanda uyaphusha, uyanakekelwa. Alokho usuku umuntu angesukungena kulona. Wenza sure ukuthi uthenga ama premium, uthenga ama data, uba nje on point ngezinto ofuna ukuthi iqhawe lakho lizachieve zibe zinhle. Yeke ukulokhu ukuthi ngale ngaphesheya ngalaphesheya, cha. Igame yabo bayicreatele, bazenzela kwabasebenzela ngendlela kumsebenzele ngayo. Akukho kuzoshintsha. Okuyini ukuthi lokho benika-achieve all over the years, benika-achieve indlela nenza ngayo. Qhubekani nolomqiqo wenu. Kodwa ke uma nifuna ukushintsha izinto, ukunini ukuthi nifuna ukushintsha izinto zibe ngcono ngalendlela enazi ngayo. Abantu bengadikibali mhlawumbe beze bebone ngathi kuyafana. Ucula kahle kakhulu Khuzani. Uthandeni uyacula ngendlela yakhe, abalandi bakhe bawuthola umculo wakhe bawustreama. Ingakho nibona ke noSigadi Umzila sebeko 6.3 million nge5 months. Angeke lezi lokhu niqhathise nabo. Bayahlala engomeni, basticka engomeni ethize. Nina manifuna ukuthi nenze indlela yethu, nifuna ukudlela zonke ingoma ezithize zo19 zo15. Ulalokho ku right. Manje angeke kodwa senophosa amehlo ngalo ukuthi ngase bazoze besihlule ngale. No, it doesn't work like that. Nini into engabe niyayenza mhlambini, ngabe niseke iphethini ukuthi nibone ngalo ukuthi into enhle abayenzayo ile. And then nika appreciate lokho, cha hayi bayaqondanisa benza kahle kube kuphela, hayi izinto ezithize. Le video akuyona ukubhoka, le video akuyona lokho sikhulumela ukuthi sikhuluma ukufundisa, ukwenza ireference ukuthi bafowethu ingane zakwethu umculo akube umculo abantu abastreama. Uma iqhawe ulithanda phusha umsebenzi walo kube kuhle nalo liphumelele, litholakale kuma trending list, litholakale kuma charts. Ilokho nje kufunakalayo ukuthi umculo ukhulu. Sibonge kakhulu.